So we turn now and take the baton and run with it. Hallelujah. This is Mkhosini. Hallelujah. Siyabonga Nkosi Jesu ukulondolo ozwa kamnandi ukuhlala kuwe kumnandi unokuphila okuphakade ukuhlala kuwe Jesu ukuhlala kuwe Jesu Pastor T ngoba basakhokha itithe bekufuna bacela itithe bayilethe kuwe ngoba obalethele kona kukhulu Hallelujah batele uthanda leyo tithe enikhokhe emabandleni uzangoyikhokha la kumina ngoba nginilethele kona kukhulu uyazi baba uNtuli umthandazo wami uthi labantu abalinda uJesu baneemoto niyazazi ne banemizi emihle akwe banikele kumina mina engamlindile sengihleli naye manje ngingene nje baba kumane bekhona umoya ozothi kusasa uyabuya bazothi mbhenze hayithatha lokho asisakudingi kwangene nje awu silezi zama sifuna ukwakha sifuna imoto ezinhle pastor Fixo kanti banazo inkingi knowledge abanayo imizi banayo siyayibona imali banayo futhi inkingi knowledge ayikho hayi mangikusize khona itithe mawusayikhokha uyikhokhe kahle yabona asizane yakumalaki chapter 1 Malaki chapter 1 Pastor Fixo ingathi ungangithathela ublo Malaki wakho hey bagqilazile uMalaki abantu Malaki chapter 1 ungithathele ngeGNT just verse 1 GNT ukhona nayo GNT na hayi vele ufuna uyifunde ngemic le khona nomakhelwane ezocisha ibanga ngine King James yes Malachi chapter 1 verse 1 and 2 just verse 1 This is the message that the Lord gave Malachi to tell the people of Israel. Ngamanye amazwi yonke incwadi yaMalachi yayiza kubantu abathize ufakeke ukuthi knowledge awunayo baba bakhesiwe Pastor Fixo ngale ncwadi abantu bafakwe ezulwini baphinde bakhishwe ikliye kunikwa uMalaki hamba otshela abantwana bakwa Israel mama isiqhamuka kuthi
wena kusuyangena. Pastor T babize bezonikela vele siyashoda ne. Asikhulumeni iqiniso vele siyashoda. Hayibo angibingelele akapa ministry. Trinity ne. Kunegama Trinity. Walichaza Pastor T. Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Indoda eyodwa kodwa idlala ikeshi esingefani. Mawuyibeke ngalendlela ye3 ngokubhalwa kwayo ungaze ufuna ihlale ezo3. Siyabonga Nkosi Jesu ukulondolozwa kamnandi ukuhlala sifike sihlabelele leliculo kodwa kusasa simlinda vele phezulu. Dasembanda bahlabelela leliculo sembanda basemlindile on the sky. Asathi ukuhlala kuyathi kumnandi aphinde semuntu athi uzobuya masinyane. Hayi uyaziya ingakho abantu bangakwazi ukukholwa babona ukuthi sifully confused. We are fully confused. Hayi akasidanga isikhathi umfundisi wami usibulele. Kodwa khona into engingayazi. Yabo nje wadela bekushumayela mina anibona. Hayibo bamtula abantu abazalwane banjani ubonile my bishop anibonanga nini. Hayibo cha njengoba ngatela ubaba Sibudla bekushumayela mina ngoba mina naye we are one. Ababili bebehamba bemqondo omunye labo bantu. Hayi phela even noba umuntu labo izola beshumayela bekushumayela mina kanti njani nje nini kanti anifundiseki bamzami keep on flag kubingelela lapho yes mama wakakhe nahlanganisa ukushumaya ukuhlabelela yini awuthi nje tidididididi hayi bakhona ngiyithanda ngekingdom. Ikingdom iqoqa bonke oTom Dick and Harry ndawonye. Izolo ubaba Ntuli unqhumisa ifuse yazi Pastor Fixo mengababiza bonke ibavalele lapha eKhosombeni ngithi ubaba izolo bethi ukhona ozothi ngizwile kodwa la angizwanga kahle ngamanye amazwi fuse uyazi fuse yakho ukuzibe right ne nginika iscope ne nangu umuntu obiza ubaba Ntuli ne mawufuna ukuthola lezi zinto nijwayele ukuzikhokhela sitholakala mahala uba nje nedata nesikhathi ube nepen nenotepad kodwa indlela idlula lapha ngamanye amazwi ongakhonzi la mama Pastor T ongakhonzi la ufuna umbanika amaforms hayi banikwa musukubabuza banika amaforms ne banika amaforms
Kodwa uma bona belinde uJesu on the sky, uzobona ngokuthi ma forms bangawabuyisi. Ungaphatheki futhi kabi. Maphatheka bayeke. Phela ungazi khona umuntu okujabulelayo ukuthi akazi. Useze wathi hayi no thina hayi thina uNkulunkulu thina. Excuse. Ephesians 1:10. Hayi. Eyamike. Ah, my God. Hey, keep on playing. Ngabe awuthathwe. Abantu into bayenza nangogcobo. Phela na ukushaya keyboard ugcobo nje. Uyitholile 1:10. Amen. Amen. That in the dispensation of the fullness of time, he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. Okay. That in the dispensation of the fullness of time, he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. Amen. Wena ofuna ukuya kanti utheni ubaba la uthe konke kube nofuduko usuke nengelo zakhe zonke wathi ayekeke ikingdom yami ngengikwazi ukuyimisa la ngoyimisa kulomuntu engamdalayo osemhlabeni. uPaul useyabaduduza la uthi hayi mama sisikhathi my dear sesi right ukhuluma nabaseFeso hayibo ngoba kodwa nani kubhaliwe Ephesians ukhuluma nabo ngoba bexakekile hayi bafowethu no ningowari isikhathi mase si right konke lokhu enikubonayo kuzohlanganiswa together endodeni eyodwa. Awuye ku Ephesians chapter 2 alabasaya qala ku verse 5 Pastor Tina lokushintsha ngala mama yake hawo woza simane sepha nasoyenza kahle vele kwakho nasiyashmayela semsebenzi. Ephesians 5 and 10. 2. Ephesians 2. Even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved, and had raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. In heavenly places. In Christ Jesus. Mawuthatha uJesu usezulwini already angisho ngaleli gama leni hayi ukuthi mawufa you have to go to heaven. Heaven is not a physical
Sangwane. Uyazi thina sishayile besishaya umhlabeleli. Wahamba nathi. Oh, wahamba nathi. Oh, sishayile umhlabeleli ke thina. Baba sihamba naye. Sikade sithi siyabonga. Wayisibonga mfundisi, asideserve vele ukuhamba naye. Sihamba naye ngenxa yomsebenzi yakhe. Angaze mina ngifuna uJesu, uJesu wafuna mina. Utheme ngifuna ngavela, ngase ngamthatha. Nawo ngamthatha umenzo wakho. Inkinga nizanishunyayele, nizama ukuhlatshelela nabantu abangaunderstand, bazama ukunizama. Babotha nizameki. Anizameki. Pastor T, uyazi labantu balama sebejoin iclass ne? Ubhale eceleni uthi from Agab. Ubabhale sibabona ukuthi ya ibona sibalandile. Awufunde uqhubeka. 7. That in the ages to come he might show the exceedingly riches of his grace in his kindness towards us through Christ Jesus. Hlala phansi Pastor T. Hey. Angikusize. uJesu akafuni ukwenza kwakho. And futhi ngeke kube nayo i-revelation of Christ uma ungamthathi yena. He is the owner of the revelation. Kufuna uqala uthatha first step uthatha yena. Ngoba uwe one need, not yena. Ma somthathi. Pastor T usezoconnect. Hayi le group ngeke bamntuli ngifuna yande le group. Mina angizulu mina sengishumayela knowledge not to Christ. Ngoba into engishayayo anikwazi ukumthatha ngoba nina knowledge. Ukuze angishumayela knowledge uthi tholakala laphi knowledge. Ngabe niya phela nosibonge ngabe niyakhala manje. Inama ngaphatha thi. Ngabe yakhala manje. Ngomile. Manje zo speak. Ngabe nomile nijukeni manzi te nomile. Niyakhala lele ngezisu la. Nomile. Hey uJesu ukuthula kithi. Ujesu. Awengikuhlebele sengivala by bishop. Vele isikhathi esihambile. Asibedwa ngodimina ne? Yeah. Isikhathi esihamba. Kodwa sidedwe yimi not asidedwanga futhi mina. Ngike ngafika kwela kithi ihambisa likwazi sami. Mama ngifika kuxakekiwe kuhlanga nami yangiphatha kabi lento Pastor T ngoba bengisithanda isalukwazi kodwa kwavuka kumina ukuthi yebo yena wangitshela ngoJesu kodwa kwasala kumina ukuthi nje bese ngitshela ngaye ngenzani ngaye. Noma nami ngizohamba ngalendlela yena uma ahamba ngaye. Wena uyaphuma ufuna abantu abazokhuluma isenzo ngalo Jesu. Khona ungeke umkhonze uConfucius. Uzovele emafini ethwele imiqhele. Wafa Jesu uyathwala wena. Wathwala izono zethu. Sazobe uthwala imqhele.
Size silandelana uzobusa ekulomhlaba. Awufundi izenzo chapter 2. Divale. Hawu nalezenzo. Singenzani? Abapostoli babengadlali la. Ipastor yathi umtholile uzenzo. No chapter 2. The day of the Pentecost. Verse. Acts 2 verse 1. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. 2. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. 3. And there appeared unto them clothed tongues like as of fire, and it sat upon each of them. 4. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. 5. Lithi iBhayibheli bonke akushiwo ukuthi kwafanele kusuka uJohane agcwaliswe mase emaphambi kwabo. Hayi bonke bagcwaliswa. Wayesephumile ekubeni indodana kaMaria. Esengene ku-Holy Spirit. Esekwazi ukuba se-Cape Town nase-Durban ngesikhathi esiwa. Wena usamlindile afike. Emsingivale ubani ozothandaza kasondele. Samlindile wena afike bonke libuyela kulela gama lithi whosoever. Uyazi uJesu kube kwaya ngokwabantu ingabe ivino umbhensa abakhuluma ngaye. Umbhensa khuluma ngoJesu yini umbhensa? Akekho umuntu ohlakaniphe okudlula uNkulunkulu. Uyazi wasibona ukuthi hayi laba emaphakadeni umhlaba ungakabikho. Umhlaba uzubothi God is a spirit. Wena ungakabikho. Why solve iproblem engakaqali? Why solve? Waswashiya abantu abangafuni knowledge basale nongafuni knowledge. Wathatha abantu Pastor T wasithatha usihlanganisa uthi wakwazi ukuthi ukwazi umuntu osebheyi wena ula. Umusa kwakona lokho. Kusafune mina wengini bakhokhise Pastor Ntuli. Bakhokhe kakhulu abantu kwilo yini lo. Ilaba bafundisi bawe laba bebekhamba bebona ngenyawo bethu. Bhadale too much. Uyazi babandlovu ubhadalela uzobhadalela ukumbona umfundisi umbona. Awayichazi inkinga yakho. Wena usenza appointment yokumbona. Yebo. Futhi besibayekelana Pastor T bekufanele bangene ngemali la emnyango. Angithi manje usuka la ngeke usaphinde ikhokhi tithe. Ngikutshelile nje ukuthi kwakhulunywa nobani. Ngikutshele mahala ngabe ngifaka ngibhatala. Ngifaka upetrol emotweni. Angithi. Pastor Fizo ngihlale phansi. Oh. Uthe Pastor Fizo uFizo ngihlale phansi. Bengingazi ukuthi wena ukho bengingazi
hayi ngeke uyihlabelele wena ubuwazi ukuthi ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukho. Bengingazi uyazomhlabelele ngawuhlabelela kubuhlungu ngathi bengingazi ukuthi wena ukho. Bengingazi wena ukhona. Baba wethu omuhle, Baba wethu obungcwele, siyabonga mdala wensuku. uNkulunkulu omuhle, Jesu uyaphila, ukuhlala kuwe kumnandi Baba oyingcwele, kunokuthula okuphakade. Baba siyabonga Nkosi Jesu, sibonga wasithembisa kona ukuthi shola impela wakwenza. Baba wethu oyingcwele, akukho ongakwenzanga, uhlezi kithi phakade, akukho ongasihlukanisa nothando lakho. Thina siyabonga Baba wethu oyingcwele, usenza abantu singelutho, wasibeka impela yes namakhosi. Siyabonga Baba wethu oyingcwele, siyabonga. Umele udumo, umele ubatshazwa njalo Thixo empilweni zethu. Namba abantwana bakho uNkulunkulu wethu, silanga ukukholwa, silanga ukukuthanda, silanga ukukwazi uNkulunkulu owenza ongekho, othala ongekho empilweni zethu kube khona. Baba siyabonga umusa wakho nothando lakho umile phakade. Thina siyakuthanda, nawe siyazi ukuthi wasithanda even umhlaba wona ungakabibikho. Baba siyabonga, thatha udumo njalo uNkulunkulu wethu kufanele. Bengingazi ukuthi wena ukhona, bengingazi